1 mawungena kulo la liphethe u-white color, liphethe u-red color, liphethe u-purple, liphethe u-blue. Ngezwa mawungena nje kuleli gate la liphethe u-purple, liphethe u-blue, liphethe u-white. Lo 4 colors uphelele egate. Ngezwa oh, itopic yami ithi the 7 steps into the presence of God. The 7 steps into the presence of God. Lalela umpristi ke ma eseza uthi uNkulunkulu athi ngizwile ukuthi uthi bangenzela indawo engizohlala kuyo. Kusho ukuthi ngizosuka ezulwini ngizohlala kule ndawo. Abantu mabeza kimi bazoza kule ndawo. Ngezwa isiyenziwa ke le ndawo. Umpristi ke mayengena uqala ngene kulo 4 colors. Ngezwa kusho ukuthi number 1, the first step into the presence of God ukumazi uJesu fully. Njengoba lama 4 colors ayisegate uNkulunkulu wayethi mawuza kimi nje ungena istep nje sokuqala funa umazi uJesu fully. Umazi uJesu umuntu, umazi uJesu uNkulunkulu, umazi uJesu ngumsindisi. Yezwa abanye abakwazi ukuhlukanisa uJesu ewumuntu nala ewuNkulunkulu. uJesu wehla ezulwini ewuNkulunkulu ezotshela abantu ngoNkulunkulu. Wayesebuyele emuva sewumuntu eyotshela uNkulunkulu ngabantu. Wehla ewuNkulunkulu wazotshela abantu ngoNkulunkulu. Wayesebuyele ezulwini sewumuntu phaka. Njengoba nje ngimile ngikhuluma nawe nje uJesu ezulwini umuntu phaka. Utshela uNkulunkulu ngabantu. Yezwa yingakho u1 Timothy ethi uPaul ngokuba munye uNkulunkulu munye nomlamuli phakathi kaNkulunkulu nabantu umuntu uKristu Jesu. Yezwa akekho umuntu ongalamula phakathi komuntu nebhubesi. Umuntu nebhubesi yizitha zaXabana. Akekho umuntu ongalamula phakathi komuntu nebhubesi. Umuntu ongalamula kufunakala akakabe yibhubesi for 30 years. Akwazi ukuba yibhubesi ukuthi kuyini, akwazi ukuba umuntu ukuthi kuyini, khona ezongena phakathi komuntu nebhubesi. Ingakho lithi iBhayibheli ethi uPaul akekho umuntu ongalamula phakathi kaNkulunkulu nabantu. Kufunakala umuntu oke waba uNkulunkulu waba umuntu akwazi ukungena phakathi nendawo. Ingakho uJesu kuphela oqualifya. Ngezwa umuntu noNkulunkulu zaXabana. Zaxabana ensimini yaseEden. Asibhekana umuntu noNkulunkulu. Manje uJesu uzohlanganisa umuntu noNkulunkulu. Ngezwa umuntu uagainst imithetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufika athi uyosebenza 6 days ofe 1. Thina sifuna ukusebenza once ofe 6. Inature nje yethi against umthetho kaNkulunkulu. Ngezwa afika athi uNkulunkulu 1 Adam 1 Eve. Thina sifuna ukufuya abafazi. Yayizona. Amen. Athi uNkulunkulu Adam and Eve thina sifuna Adam and Steve. Inature nje yomuntu against uNkulunkulu. Manje uJesu kuphela okwazi ukungena phakathi nendawo. Alamule. Hallelujah. So istep sokuqala ukumazi uJesu fully. Hallelujah. Umazi uma enibeke inkosi, umazi inkosi. uMark sibona uWhite umbeka umuntu, umazi umuntu. uLuka sibona uRed umbeke umsindisi, umazi umsindisi. uJohn umbeke uNkulunkulu
blue umazi eUnkulunkulu. Hallelujah. Right, umpristi kamayisengelile kuleli gate lapha kwakune altar lapha afike khona ahlabe imvu bese ethatha igazi lemvu. Yezwa? Kune altar la afika ahlabe imvu bese ethatha igazi lemvu. So istep sesibili kukwazi ngegazi lika Jesu. Amen. Hallelujah. Kanti namfundela u1 Peter chapter 1 verse 18 and 19. Number 1, umazi uJesu fully. 2, ukwazi ngegazi lika Jesu. Igazi lika Jesu sela isusa zonke izono zakho. Yezwa? Abazalwane ngokungawazi amandla segazini bahamba bengabazi insindiso yabo endleleni. Igazi leli lika Jesu is so powerful. Ngalendlela yokuthi selageza all your past, all your present, and all your future sins. Yes, Lord. Igazi lika Jesu. Mfundela kaThana verse 18 and 19. Nazi ukuthi nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enaniwezwa ngawoyihlo ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide kodwa ngegazi enqabileyo lika Kristu kungathi elewundlu elingenacala elingenabala. The precious blood. Awuzumongcwele igazi lika Jesu libiza ngeprecious blood. Amanye ama translation athi the unique blood. Igazi elingatholakala ndawo. Kuthiwa sisindiswe ngeprecious blood. Sisindiswe nge-unique blood. Usindiswe ngegazi elingekho ndawo. Leli gazi lika Jesu linamandla. Yezwa? Niyazi ukuthi uJesu esevukile emathuneni lithi lenkosi wakhuphuka ezulwini ephethe igazi lakhe. Niyazi ukuthi ngesikhathi bemshaya uJesu opha ephuma igazi kuhanjwa naye yobethelwa. Niyazi ukuthi umoyengcwele wayihamba eqoqa lonke igazi. Ngoba igazi elalifunwa lizohlenga umuntu. Walithatha lonke umoyengcwele waligcina. Lithi iBhayibheli wajika wayehla umoyengcwele wayovusa uJesu kwabafileyo. Yezwa? Wayeseyongena naleli gazi lakhe. Leli gazi linamandla okuhlanza bonke abantu. Yezwa? So wena awusisoni esisindiswe ngumusa. It's either you are a sinner noma ukulunga kaNkulunkulu, but you can't be both. Yezwa? Sesihlengiwe ngaleli gazi eli precious eliyigugu. Yezwa? Asala ukuzivumana nezono kuNkulunkulu. Sithi asimkhonzanga kahle. Lokhu ungamkhonzi kahle kwaqedwa igazi lika Jesu. That's right. Siyafuma simkhonzanga kahle. Ayisekho le nto le. Leli gazi li-unique, li-precious. Hallelujah. Lisenze kuRomans kuthiwa lisenze saba justified. Lelezulu lithi sesilungisisiwe. Kwakuzanywa igama elingazama ukuba ngaphezu kwamagama okuchaza ukuthi sesiwukulunga. Lelezulu sesilungisiwe. Usilo luyaphindwa kabili. Kuzanywa ukufaka lento ukuthi usulungisisiwe. Lelesingisi lithi we have been justified. To be justified is to be just as if I've never sinned. I am justified. I'm just as if I've never sinned. You are justified. You are just as if you have never sinned. Manje muwawazi amandla segazini lika Jesu ulokucela imthandazo. Nkosi siyazilahlela kuwe asinto yami. Hayi something manje. Sesithixwe igazi. Sesiwutho.
Hallelujah. Inkinga abantu abaningi basuke bacabanga ukuthi insindisi iqhomeleke kwi-performance yabo. uJesu weza ngoba uNkulunkulu wabuka your past, your present, your future. Wayibona ukuthi udinga ukulahlwa. Wayiseletha uJesu wazokwenzela. Yezwa? Right. Ukhewe sibili ukwazi ngegazi likaJesu. Hallelujah. Right. Umpristi ke mayiseqhubeka. Angithi usefike wahlaba lemvu la. Wayisethatha igazi. Mayeqhubeka kwakune container lapha eyayiphethe amanzi. Yezwa? Amen. Umpristi uzofike ageze izandla, ageze neenyawo. Nisahamba lapha? Amen. Angithi ungenile kuleli gate. Wayisela kune altar. Washabile, wathatha igazi. Usedlulela lapha kune container lapha inamanzi. Uzofika ageze izandla neenyawo.